Uyakhumbula nje kade nenza umsebenzi ngeyi-22 zakaFebhuwari? Yeah. Yeah, kusho ukuthi kunokuganga ebenginokuhlala ngikwenza lapho ekhaya. Ngithunyelelwa u-anti wami ukuthi ngizothatha iy'nyongo zembuzi. Ngiyazi ukuthi anikazi. Angiyenzi ukuthi Bengiza ngizothatha iy'nyongo zembuzi. ayibo. Zenziwani iy'nyongo? Anginalo kahle ulwazi, khona obesuke ngithumile u-anti wami. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nehlelo noLungi Star. Namhlanje washelo usesothi-ke nawo kunodaba afisa ukuludingida nomakhelwane wakhe. Sawubona njani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukele emakhaya. Mina ngiphuma etsheni, eDami. Etsheni ikuphi nendawo lapho? Ngala Mawuya ngaKaNdengezi. Mawuya ngaKaNdengezi. Okay. So manje uhlaliswa yini kulesi sihlalo namhlanje? Bengithanda ukuconfessa kumakhelwane wami. Kunodaba nje oluhlale lingidla ngaso sonke isikhathi, and into eyenza ukuthi ngize ngigcine ngithathe isinqumo sokuthi ngizoconfessa kuyena ingoba izinto zami ayihambi kahle. Ayihambi kahle. Yeah. Wenzani? Bekuno-anti wami nje obehlale ngithuma ukuthi ngiyontshontsha iy'nyongo zakamakhelwane ngaso sonke isikhathi uma benza umsebenzi. Okay, so uma benomsebenzi wena unomsebenzi wokuthi uhambe untshontshe iy'nyongo zabo? Hhayi, sengiyintshontshile impela, cishe sekuze kwaba kathathu. Uyintshontsha kanjani? Kuba nzima kona ukuyithatha, kodwa-ke ngiyaye ngizame indlela yokuthi ngalesi sikhathi bephuma bephithizela beya hlampe ukuyovova utshwala. Bese mina ngoba ngumuntu ojwayele ukubasiza vele kamakhelwane bese ngiyangena. So bayakuthemba? Bayangithemba kakhulu. So manje ngoba ngelinye ilanga ngabe nje ngicela ukuthi mina kube yimina ozolungisa endaweni la kuhlala khona inyongo, since kuzofika eminye imindeni. So ngaleyo ndlela leyo-ke bathe sebekhululekile ukungishiya, ngabe sengikhona ukuthi ngithathe inyongo. Ngalelo langa kwakuyisikhathi la babekhuphula khona ubaba ekhaya. Manje abakaze bakusole ukuthi-ke nawe wena ubhizi untshontshe iy'nyongo? Akulula ukuthi bangisole ngoba ngumuntu vele ohlala nabo isikhathi esiningi, siyananelana nokunanelana. So ukubezwe-ke manje-ke phela silahlekile inyongo, and ngiyacabanga ukuthi emasikweni esiZulu inyongo ibalulekile. Awukazi ubezwe sebebabazi ukuthi hayibo nakho kulahleka inyongo la endlini? Hayi, lokho-ke kuhlale kwenzeka vele ngoba phela baye bakhulume nami ngizwe kwesinye isikhathi, kodwa-ke ngiyaye ngingaveli neqiniso. Okay. Awusho-ke asiye ku-anti, uyintshontshela nenyongo, uyifunelani inyongo yamakhelwane? Ngingasho nje ngithi u-anti wami uwumuntu osebenzisa imithi emibi, nanokuthi uwumuntu ogangayo, ngisho kanjalo. Ngeke ngazi kahle hle ukuthi usuke ezoyenzani ngokwakhe, kodwa ngiyacabanga ukuthi kunezinto asuke eyivala ngoba unokuthatha ngiyithathe bese ngiyamnikeza. Zikhona kodwa ngisaqhubeka nokuyibona ngoba le engiqeda kuyithatha nje bekumhla ka-22 February. Oh, this year? This year. Okay. Isasekhona naye erondweni. Isakhona naye erondweni ekhaya. But awukwazi ukuhlala naye u-anti umbuzo ukuthi but anti yini ufuna ukulimaza lo mndeni? Angikaze ngimbuze. Awukazi umbuzo? Angikaze. Okay, so manje-ke kusuka kukuphi kuwena-ke ukuthi usukume la uhleli khona uyontshontsha inyongo, and then emva kokho ungambuzi usuke uthi wena-ke ukwenzelani? Kusho ukuthi nje into ka-anti le endala nanokuthi No, sengisho wena. ukuthi wena kuwumuntu ononembeza. Usuke usukwenzelani ukuthi-ke na uhambe uyontshontsha into owaziyo ukuthi iyamlimaza omunye umuntu? Unembeza kuwena usuke ungekho? Ngingasho nje ngithi kusho ukuthi mhlampe uyangilahlekela nami unembeza ngoba ngiyayithatha impela, kodwa ngisuke ngingazi ukuthi u-anti usuke ezoyenzani. Okay. So manje nje ngokukhuluma komndeni ngiyaye ngizothi u-anti uwumuntu osebenzisa umuthi omubi. Usebenzisa umuthi omumbi. So manje-ke awusho-ke why ufuna ukuzoconfessa? Mina-ke imina izinto zami azihambi kahle. Ayihambi kahle? Azihambi kahle, angitholi umsebenzi, nalaba engigane khona sengivele nje ngalahlekelwa umendo wami. Nje izinto zami ayihambi kahle zonke. Ngize ngizondwa nawo umndeni wonke. Usuzondwa nawo umndeni wonke? So sengiyabona ukuthi okungenzeka ukuthi mhlawumbe umthelela
yiyo lezi nyongo lezi engihlale ngiyithathela u-anti. Angazi noma naye u-anti uphambanisela nami yini, kodwa nje kunenkinga nje impela. So sifonela ba namhlanje? Bengithanda ukumtshela umakhelwane ngalolu Uba umakhelwane wakho, umama noma ubani? Uba umama. umama. Umama kamakhelwane. So yena ukujwayele umuntu onjani? Uwumuntu nje olungile, kuwukuthi phela-ke mhlawumbe mayizwa lolu daba angazi ukuthi uzolithatha kanjani. Uzojika. Umama So ulindele umamdlalo. ukuthi-ke namhlambe azizwe kanjani? Akuze kuba mnandi, kodwa bengithi ngizozama ukuthi ngixolise kuyena. Ngimtshele nje ukuthi hayi iqiniso ngizomtshela lonke, ngizocela nje ukuthi angixolele. Hayi, okay. So usu-ready ukuthi simthinte mama wamakhelwane? Singamthinta. Okay. Hayi sengi-ready. Hello? Hello. Sabona sisi unjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yes, ngakwazi. Ngiyabonga. La ka-Black Life ngihleli nomakhelwane wakho kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona, ngisacela umlalelo. Okay. Hello? Yebo njani? Uyaphila makazaneni? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Kunodaba engicela ukuthi ngilikhulume nawe ngoba nginenkinga yokuthi ngidinga ukuthi nami lungikhulule la enhlizweni yami. Ngilalela. Uyakhumbula nje kade nenza umsebenzi ngi-22 zakaFebruwari? Yeah. Kusho ukuthi kunokugange ebenginokuhlala ngikwenza lapho ekhaya. Ngithunyelelwa u-anti wami ukuthi ngizothatha iy'nyongo zembuzi. Ngiyazi ukuthi angazi. Bengiza ngizothatha iy'nyongo zembuzi. Ayibo. Zenziwani iy'nyongo? Anginalo kahle ulwazi, khona obesuke ngithumile u-anti wami. Manje mina ngiyakwazi ukuthi ngithathe iy'nyongo zabantu niy'sebenzise nithi kuma ezethu iy'mpilo-ke. Ngiyaxolisa Nkosi yami makhelwane, yazi Zimeke ukuthi ukuthi izinto nina nisebenzisana ney'nyongo zabantu. Angizazi ukuthi inyongo ekumalana nani sisebenzisani. Ngiyaxolisa, bengithi ngizofika siyikhulume le ndaba. Ithatha kanjani inyongo engayazi ukuthi ibiyenzani? Yazi ngizogula emakhanda. Hayi siyaxolisa makhelwane. Ayikho into eyiqolisayo ngoba indoda yakho uma isiphuma yona awuyazi uphilani. Wayona thapha isiyakhaya engqondweni yayo. Makhelwane ngizocela nje ukuthi sikhulume le ndaba, wehlise umoya ngoba manje le ndaba kufanele siyilungise ekugcineni kosuku ngoba nami nginey'nkinga izinto zami ayihambi kahle. Inganyama iphumelele ey'ntweni. Ngiyenzela izinto ngithi uzohamba kahle kanti abantu badivosa iy'nyongo. Nami izinto zami azihambi kahle. Nomakhelwane bathi umakhelwane yaplanela. Hayi makhelwane siyaxolisa manje. Ibantu. Awuphela ubona ukuthi wenzenzana ngitshela amaphepha ufuna ukukhuluma nami into esuka manje. Ngifuna ukukhuluma nawe face-to-face. Hhayi lento ukuthi ungifayele efonini mina. Ngoba manje angizwa kahle le ndaba yakho. Hhayi ngizozama ukuthi ngifike ekhaya sizoyikhuluma le ndaba. Bengithi ngizothatha vele nabanye bomndeni ebengibafihlelile le ndaba ngize khona ekhaya sizoyikhuluma. Wayivala? Uzizwa unjani kodwa ngoba usumtshelile ucabanga ukuthi into zakho uzoqaqeka naye ukhala ngezakho uthi ayihambi kahle? Ukumtshela kwami ngibona ngathi ikona nami okuzongikhulula enhlizweni ngoba ikona obengibuphile ngibona ngathi mhlampe. Uphi u-anti? U-anti wami inkinga sewashona. Uzosho seshonile? Ushone nini ngoba phela inyongo yokugcina uyithathe ngoFebruwari? Wagula nje isikhashana esincane ukuqala kwale nyanga. Uzothini uma besikela bayayiphika le ndaba bethi akaze ayenze u-anti wakho leyo nto wena umthakathi bafake wena ithayi uzothini? Angazi kodwa ngizozama ukuthi ngoba indaba umndeni uyazi ukuthi u-anti uyaganga kuwukuthi bengagangi la emndenini kakhulu kodwa ngeke bazokwazi ngizobachazela ukuthi kube nesimo esikanjani. Okay, asithi-ke namhlanje okwakho-ke kuyaqaqeka okwabo kuqaqeka.
wakutshela u-anti ukuthi-ke na uzobasiza kanjani uma ukuthi usulungise zabo izinto? Iy'nkinga akazange ngitshelele lutho. Akukho nje angitshela khona. Ungathini umuntu osekhaya laphana osebenzisa amakhathakhatha ukulimaza abanye abantu? Ngingasho nje ngithi akulungile Nkosi yami ngoba kushaya wena osuke uwasebenzisa nalo osuke uthi uyamsebenzisela. So nje egcineni kosuku akekho osuke abe nento ekhanyayo. Singathi So kuba mnyama yonke into. Ya. Yo, ngiyayizwela kababokela emakhaya ukuthi-ke na u-anti bemtshontshisa iy'nyongo emcimbini wamakhelwane ukuze afeze ezakhe izinto, kodwa-ke wagula isikhashana washona. Manje usesele yedwa enkingeni, yena usenkingeni nomakhelwane usenkingeni. Asithembe ukuthi bazokwazi ukuthi bathole usizo bakwazi ukuqhubela phambili. Nathi siwu-Black Life senza sure ukuthi-ke na odokotela bethu besintu bayazama ukuthi-ke na bathole usizo for bona. Siyabonga kakhulu ukuthi u-Black Life TV. Ningakhohlwa uma unaso isitori sakho ungakhohlwa ukuthi-ke na usidrophele imeseji uze nayo nodaba lakho sibone ukuthi sikwazi ukulungisa. Ungakhohlwa-ke futhi to like, share and subscribe.